Sanibonani guys, kule video le ngizobe nginipha i-recap eBelgorod yangomhla ka-2 September 2025. So kule episode they preparing for umngcwabo kaZungu kanye noSiya. U-detective uyafika emndenini wakaZungu ayokhuluma noMrs Zungu, a-offerisha ama-condolences akhe, and then acela ukuthi emva komngcwabo uqela ukukhuluma nawo wonke umndeni wakaZungu. Kuleyo momenti u-detective atshela uMrs Zungu ukuthi amandla uke wafika lapha police station. Unfortunately, istory esitshelwe uMrs Zungu asifani nestory esifike sashiwo amandla lapha police station. uMrs Zungu lokho angakuthathi kahle, adini uhamba kumTsepe afike amtshela ukuthi we need to take care of amandla, cause uma singamukudluzi njengamanje uzosidalela inkinga, uloke enuka la angafanele khona. So baplana ukuthi bamuhlambalaze emndenini wakaZungu phambi kwawo wonke umuntu. uMrs Zungu atshele uMr Motsepe ukuthi kumele babe careful, cause uMrs Motsepe uyasola ukuthi une affair. Athi uMtsepe ayikho into ekumele ikhathaze ngayo, ayikho into azoyithola. Athi kodwa kumele sithi ukuliyalu kancane cause uyasola and uzosibamba makuthi asinakile. Hathi ke I'll take care of it uMr Mtsepe. So uMr Mtsepe calls iphoyisa elisebenza ephaketheni lakhe, of course, ukuthi lihambe liplante poison ekamereni la Amandla. uZakhele uyafika emngcwabeni ucela ukukhuluma noAmandla, ufarisha ama-condolences again. Athi Amandla ubusukushilo nje lokho, athi uZakhele bengizoduduza and ngizela emngcwabeni ukuzokhalisana kanye nawo. Kuleyo moment uqhamuka uStarlight, so Amandla ke akhulume nomngane wakhe uStarlight, and then uStarlight abengelela uZakhele. Amandla athi ukuthi hawu kanti niyazana. So esathi uyachaza uStarlight ukuthi no, ngiyamazi, I was hosting a party laphayana eTavern, and then baphazamise ubhuti kaZakhele. So uZakhele abesebona i-bracelet egqoke uStarlight. Le bracelet eyayithengwe uyena ayithengele uAmandla. So kumthuseke lokho ukuthi hawu Amandla unikeza uStarlight i-bracelet lengamthengela yona. uStarlight cha, ambuza ukuthi uyayithanda nathi, athi i-bracelet yami le ngiphiwe uAmandla. So Amandla basically uphe uStarlight le bracelet, wathi nje ungayithatha vele ngayithengela umuntu engizama ukumkhohlwa. Sesikwi-funeral manje. Kwi-funeral athi uyakhuluma uAbongwe angakwazi ukukhuluma kwi-funeral yababa wakhe benobhuti wakhe. Then uAmandla thathe ovasho ukuthi bengafanele ukuthi ngikhulume namhlanje ke, kodwa ke ngizokhuluma, ngizosho ukuthi akukho okungenzeki. Athi konke ukungcola okwenzeka ebumnyameni buyavela ekhanyeni, akukho okwenzeka ebumnyameni kugcine ngavelile, kuzovela konke ukuthi kwenzakalela. Esakhuluma kanjalo qhamuka amaphoyisa azombopha because of lo poison abawutholiwe oplante uMrs Zungu ekamereni lakhe. So episode iphela uAmandla eboshwa. Stay tuned for more. Tomorrow ngizomphathela another recap. Please don't forget to like, comment, share and subscribe. See you on the next one. Bye.